Lezi indaba zehora lokuqala sigwethulela zona bukhoma ekomkhulu le-SABC e-Auckland Park eGoli nazi zinohlonze emini nje. We want to see this monster rot in jail, or I don't know how to say it. I don't know why our government can't reinstate the death penalty. Lihlahliselwe inyanga ezayo icala lokubulala elibhekene nomliso neminyaka engamashumi 26 nosolo ngokugwaza owesimame ayihlekisana naye uHawugelo Maroda. We don't care what Trump thinks of us. He will never choose a policy position for Africans. Umholi we-EFF uJulius Malema utshele ithunywa engqungqutheleni ebanjelwe kwelaseNigeria ukuthi izwekazi Afrika kufanele libe imbumba futhi liyimele. Wexwayisa abaholi bezwekazi ngokuthi akumele bavume ukudonswa ngekhala yiMelika. Whenever I was with Nandi, it was lots of laughter. I'm really saddened. She's made her mark. She was a good actor and very supportive. Ayaqhubeka nokungena amazwi enduduzo kulandela ukwedlula emhlabeni kobe ngumlingisi weqephu zethelevishini nemidlalo yeshashalazi uNandi Nyembe obese neminyaka engama-75 ubudala. Mbukeli sikubingelele sikwamkeleni benze ihora lokuqala igama lami nguNoxolo uMamtshali wakwamwali ihlabanga elimhlophe qwa. Sibonga kakhulu ukuthi uhlanganyele kanye nathi namhlanje emini. Lihlahliselwe inyanga ezayo icala lokubulala elibhekene nomlisa oneminyaka engama-26 nosolwa ngokugwaza owesimame ayihlekisana naye uHawugelo Maroda. Njengoba kungasasele insuku kusongwe inyanga yabesifazane kubonakala kuqhubeka isihlava sezigameko eziningi ezeyamene nobulili, umndeni, amalungu ezombusazwe kanye nomphakathi usashaqekile ngesenzo sokubulawa kothandiweyo wabo ngesihluku ebulawa woyayisoka lakhe. Umndeni uthi namanje usashaqekile kodwa unethemba lokuthi uzobuthola ubulungiswa. The only thing that we need is justice for Khawuhelo. We want to see this monster rot in jail, or I don't know how to say it. I don't know why our government can't reinstate the death penalty, because monsters like this ones, they need to be taken away for good from the society. Now he's going to jail. They're going to say he's got life sentence. We're going to feed him with our own tax money. Izinhlangano zomphakathi ezingenzi inzuzo zithi umsolwa kufanele abolele ejele ngoba uyazi kahle into abeyenza kanti aphinde ahlaba umthetho wakuleli uma kubhekwa amacala afana naleli. What he did was gruesome and it's completely unacceptable, and we demand justice for Khawuhelo. She deserves it, and you know, as a province, as a DA, we have been calling for the longest of time for a dedicated GBV unit in Gauteng to assist with these brutal killings. We say no to bail because the perpetrator knows what he's done. It is all over social media. And we understand when they say investigations, but everything is in front, is right in front of their eyes, what he have done. So we are against whatever is happening right now. Umsolwa uzogcinwa esitoksini kuze kube uvela ngokuzayo. Siyaqhubeka enkantolo eMantshi yaseMzimkhulu isicelo sebhayili kalowo owayengumphathi womasipala waseMzimkhulu uZoliphansi Sikhosana obhekene necala lokubulala owabe engunobhala jikelele wophiko lwentsha lwe-ANC uSindiso Magaqa. Ukuzwake kanzulu ngokuqhubeka enkantolo siphosa intambo kuSimphiwe Makhanya ozosibikela ke bukhoma eseMzimkhulu. Mnguni asikubingelele sikwamukele indaba enze ihora lokuqala emini ake nje usithathu sibeke esithombeni ngokuqhubeka enkantolo njengamanje. Noxolo ngibingelele kwena kanjalo nombukelo wendaba ngalesi sikhathi uza kuthina nje inkantolo la eMantshi yaseMzimkhulu isanda kuthatha ikhefu lasemini nekulindeleke ukuthi iqhubeke uma ngabe libumbana ihora le-12 namhlanje. Esingakusho ke Noxolo kusahlalukile namhlanje ukuthi uzokhumbula ukuthi ke umnumzana uSikhosana ke lo owayengu-municipal manager la eMzimkhulu uneminyaka engama-55 kanti ke ubhekene namacala ekubalwa kuwo icala lokubulala
necala ke futhi lokwakha itulo lokuzama ukubulala. Ngaphakathi ke umbuso osakwazile ukuphosa ke imibuzo malungana nesicelo sakhe sebhayili ke phakathi kwengqikithi yemibuzo ke umnumzana uSikhosana abhekene ngayo imalungana ke nokwakhiwa noma singathi kulungiswa kabusha kwehholo lomphakathi lapha eMzimkhulu nombuso ke athi iyona into ke kahle kahle eyaholela ekutheni ke kuze kubulawe loyo owayengu nobhala jikelele lophiko lwentsha ye-ANC umnumzana uSindiso Magaqa ngawo unyaka ka2017. Umnumzana uMagaqa ke kuzokhumbuleka ukuthi wayengabanye ababe kukhona ke kulomasipala abazwakalisa ukukhathazeka ngokusaphazwa ke kwezimali zombuso naba besola ukuthi ke kunenkohlakalo kulokwakhiwa ke kwalesakhiwo sawo ke umasipala nento ke abayibuzile namhlanje umbuso ukuthi ke umnumzana uSikhosana uyazi futhi uyazi ukuthi kungani wabulawa umnumzana uMagaqa ngoba phela kwakuwuye owayehola umkhankaso ukuthi ke kuliwe nenkohlakalo noma singathi ke neintsolo zenkohlakalo ezazenzeka ke ngaleso sikhathi kuvuselelwa kabusha ihholo ke lapha lomphakathi eMzimkhulu. Uphendulile ke na umnumzana uSikhosana kweminye imibuzo abuzwe yona umbuso phakathi kwayo ngokuthi ubudlelwane bakhe babunjani nalabo futhi abasolwayo ngokwakha itulo lokubulala umnumzana uMagaqa. Wachitha ke esingathi ke imibuzo eminingi abethweswe yona phakathi ke kwemibuzo engicabanga ukuthi nje ibalekile esingayithi nje qaphu kancane sikhumbuza umbukele ekhaya ubuziwe ukuthi malungana nokwakhiwa ke kwaso lesakhiwo uyazi yini ukuthi zazikhona inhlo singathi ke izinsolo ezokuthi kunenkohlakalo wagcina ke esenqaba ukuphendula enkantolo kwathi cha yena ngeke azakwazi ukuphendula lo mbuzo kepha umbuso uma ngabe ufuna ukucaciseleka ngalolu daba wamkelekile ukuthi uthole ke esingathi umbiko owahlanganiswa umvikelo umphakathi ngalolu daba. Kuzoqhubeka ke ukulalelwa kwaso isicelo sebhayili ngicabanga nje ukuthi malibumbana noma singathi malibumbana ihora leshumi noma lesibili khona namhlanje nala khona kulindeleke khona futhi ukuthi umbuso uqhubeke nokuphonsa ke imibuzo ubhekise kumnumzana uSikhosana osolwa ke ngokwakha itulo lokubulala ke umnumzana uSindiso Magaqa ngonyaka ka2017. Uzokhumbula futhi umbukela ukuthi phela kwenzeka nje konke lokhu uboshwa nje umnumzana uSikhosana ivele ke umbuso usukwazile esingathi ke ukuthola iconviction yokuqala kuleli cala emva kuba kuboshwe umnumzana uSibusiso Ncengwa egwetshwa inkantolo ephakeme yaseMgungundlovu ngemuva kokuthi ke ayivumela yena ukuthi ke yebo waba nguye umbulali kaMagaqa. Sibusele intambo kone egoli. Sibonge kakhulu ke umbukeli lo bekuSimpho Emakhanya obesibikela elapha KwaZulu-Natal eMzimkhulu. Uma kade bona we-ANC uDkt Naledi Pandor wethule isifundo ngenqalabutho yaleli qembu uGertrude Shophe njengoba ebezobe ehlanganisa iminyaka eyikhulu kulenyanga. Makade bono ANC uDkt Naledi Pandor uthi leli qembu kufanele manje livuke emaqandeni. The African National Congress and its Women League and Youth League require selfless, committed leaders. Bekhuluma njengoba bekukhunjulwa uShophe nongabe uhlanganisa iminyaka eyikhulu ubudala kulenyanga ubusaphila. Pandor uthi iANC ayikalahlekelwa ikho konke uma nje ingabuyela kokwayenza yabalapha ekhona njengamanje. It is possible, comrades, to restore our lost glory. And we have lost our glory. Let's not pretend about it. We have lost it. The people are looking at us with disdain. The people are looking at us with horror and shame. Dokotela ukholelwe ekutheni ukubushopha usaphila ngabe uyamukelile ingxoxo emayelana nezwe nokuyingxoxo ebizwa ngeNational Dialogue. She would have welcomed the initiative of a national dialogue as a step towards strengthening social cohesion and as a platform for creating a foundation for unity of purpose. Uphiko lwabesifazane ku-ANC lufungelwa gomela ekutheni lizokumela okwalwelwa amaqhawe omzabalaza afana naye uShophe noma ngabe kunaziphi ingqinamba. So you are all welcome.
Umholi we-EFF uJulius Malema usenxuse izwekazi Afrika ukuthi libe imbumba futhi liyimele wexwayisa abaholi bezwekazi ngokuthi akumele bavume ukudonswa ngekhala yiMelika. UMalema ubekhuluma nezithunywa engqungqutheleni yezomthetho yaminyaka yonke iNigerian Bar Association eNugu eNigeria. Out and standing tall. Thank you so very much. Ekhuluma engqungqutheleni yezomthetho enkulu kunazo zonke ezwenikazi Afrika. Umholi we-EFF uJulius Malema utuse abameli ngeqhaza labo lokuvikela intando yabantu kanye nalabo abangakwazi ukuzimela izinkantolo. While we wage our battle for freedom in the picket lines through activism, protest and participation in governance, it is you, the members of the legal profession, who interpret the laws we make, who practice the justice we seek to achieve, and who fight tirelessly for those who cannot defend themselves in the courts of law. uMalema uphinde wexwayisa abaholi bamazwe yase-Afrika ngokuthi akumele bakhothamele umengameli waseMelika uDonald Trump. Wathi Washington DC ayinalo igunya lokunqoma ngemigomo yase-Afrika. We don't care what Trump thinks of us. He will never choose a policy position for Africans. We are not subject of Trump. We must refuse to be subjects of Trump. We must stand together as the world changes and show the world that Africa is one and Africa is equal to all nations. Uqhube wathi lamazwe omabili angazuza lukhulu uma ebambisene. We must reject the illusion that our salvation will come from Washington, London, Brussels or Beijing. Our salvation lies here in Lagos and Johannesburg, in Abuja and Pretoria, in the hands of Africans who refuse to be divided. Together, Nigeria and South Africa can lead African continent free trade area not as a paper agreement but as a living reality that changes the lives of ordinary people. Ayaqhubeka nokungena amazwi enduduzo kulandela ukwedlula emhlabeni kobe ngumlingisi weqephu zethelevishini nemidlalo yeshashalazi uNandi Nyembe obese neminyaka engama-75 ubudala. What is it like to come to work? It's wonderful actually. uNandi Nyembe ubese neminyaka eminingi kakhulu edlala izindawo ezahlukene emidlalweni yethelevishini kanye neyeshashalazi. Waduma kakhulu emidlalweni yokubalwa kuyo iSoul City, iSibaya, iYizwe kanye neminye eminingi. Abomndeni bamchaze njengoba eyinsika yekhaya. Abanye abekade besondelene kakhulu naye kwezokulingisa bamchaze njengomuntu obehlonipha ethanda kakhulu nomsebenzi wakhe. It was lots of laughter. I'm really saddened. She's made her mark. She was a good actor and very supportive. And one of her passion was teaching children in Sitembiso how to act. Not for earning pay, but just because she cared. She was that kind of woman. Umnyango wezemidlalo wezobuciko namasiko uchaze uNandi Nyembe njengomlingisi oyohlale eyigugu. South Africa bows its head in sorrow, but also lifts its eyes in honor of the life she lived so powerfully. South Africa will never forget Mam Nandi Nyembe, a woman who carried, lifted, and shaped the soul of the nation through her art. Nyembe bathi awakaphothulwa amalungiselelo omncwabo. Mbukeli sasiqu eyitolo kanti bangabe sibuya sokuphathela udaba oluthi. This situation is leaving us very, very frustrated. For instance, I have medication here with me. I cannot even drink it. Izakhamuzi zaseMahikeng zigcwale imigwaqo namhlanje zibhikisha zikhala ngokuthi sakuphela izinsuku ezinhlanu amanzi engabona kule ndawo. Sikubingelela siphinde sikwamukele mbukeli mangabe usanda kungena odabeni oluphambili besibike ukuthi lihlahliselwe inyanga ezayo icala lokubulala elibhekene nomliso neminyaka engama-26 nosolwa ngokugwazi wesimame ayehlekisana naye uGauhelo Maroda. Mbukeli asikukhumbuza ukuthi lezi indaba ziyatholakala ku-YouTube naku-SABC Plus. Ungena ukuze uyicinge ngamagama athi SABC izindaba nakanjani uzoyithola ngomnjalo bazo.
Njengoba abanye abasolwa besilaxazile isicelo sokuthi amacala abo ahoxiswe ngesicelo sesigaba se-178 ecaleni lokubulawa kaSenzo Meyiwa, namhlanje inkantolo ephakeme ePitoli ilalela isicelo somsolwa wesine uMthokoziseni Maphisa ofuna kuhoxiswe amacala abhekiswe kuye. Kuyaqhubeka ukulalelwa kwesicelo sokuhoxiswa amacala abhekene nomsolwa wesine uMthokoziseni Maphisa ecaleni lokubulawa kukaSenzo Meyiwa enkantolo ephakeme yasePitoli namhlanje. Ummeli kaMaphisa uAdvocate Zithulele Nxumalo ubesefunda imigomo nemibandela yesicelo sesigaba se-174. An accused person is entitled to be discharged at the close of the case for the prosecution if there is no possibility of a conviction other than if he enters the witness box and incriminates himself. B. Credibility of witnesses' evidence is only an issue where it has been the effect that the evidence is so unreliable that it can be said that no evidence has been adduced. C. Where the evidence of the state witnesses implicating the accused is of such poor quality that it cannot be relied on, and there is accordingly no credible evidence on record upon which a court acting carefully may convict, an application for a discharge should be granted. Njengoba eminye yemigomo nemibandela ukuhoxiswa kwamacala ithi umangalelo unelungelo lokudedelwa ekupheleni kwecala ukuze ashushiswe uma engenalo icala, ijaji uRatha Mokgwatleng ushaya phansi ukuthi lo msolwa akanacala. Zungu's evidence is not corroborated in any of the evidence led in this court. Yes. Never. Ukulalela kwalesicelo kuyaqhubeka. Izakhamuzi zakwezinye indawo eMahikeng eNorth West nokuyindawo okubalwa kuzo uNIT 15 zinqume ukubhekisha namhlanje njengoba zithi sekuphele izinsuku ezinhlanu zeswele amanzi. Lezi zakhamuzi ezithukuthele igane uNwabe eMahikeng esifundazweni North West zithi sekuphele izinsuku ezinhlanu zingenawo amanzi, ngakho ke zifuna iziphathimandla esifundazweni zingenelele. Izakhamuzi zithi ke zahlangana nomasipala kepha kuze kube manje awukayifezi izethembiso zawo njengoba ubatshela ukuthi uzohlinzeka ngamathangi. Nokho abakwaZidlodlo bebengahambisani nalombhikisho njengoba bevele banquma ukuvulela ngenhlamvu zenjoloba. Kafushane uthi impela sezinhlanu izinsuku bengenawo amanzi kanti abanalwazi ukuthi yini imbangela yalokhu. Akunamuntu noqhamuka nesixazululo uthi abakwazi nokuya emsebenzini nezingane zesikole azilibhadanga esikoleni uthi bafuna isixazululo nje bona. Government arona ya re failure. Kafushane uthi uhulumeni uyahluleka ukubasiza uthi abazi ngempela noma ukhohliwe nje yibo yena unezingane endlini njengoba zinhlanu nje manje izinsuku bengenawo amanzi uthi yikho nje benqume ukuya emgaqweni ngoba iyona indlela abazozwakala ngayo. Esinye isakhamuzi sibalule ukuthi asikwazi ngisho ukuphuza amaphilisi lawa njengoba bekhungethwe inkinga yokwentula amanzi. This situation is leaving us very, very frustrated. For instance, I have medication here with me. I cannot even drink it. I cannot even swallow it. And among other things, we have polluted houses because we cannot even flush our toilets. Lombhikisho uphazamise nokuhamba kweemonto njengoba izakhamuzi zinqume ukuvala umgwaqo. Mbukeli lezo zakhamuzi beyibhikisha ezalapha ya ku-Unit 15 eMahikeng khona lapha ya eNorth West. Ungqongqoshe wemfundo eyisisekelo uSivuye Gwahube uthi kunesidingo esifanelekile sokuthi kuqiniswe uhlelo loguquko ezingeni lemfundo yamabanga aphansi ukuze kunciphe igebe lokungalingani phakathi kwezingane eziphuma emndenini ehlwempu kanye nalezo eziphuma emakhaya asimeme. uGwahube ubevula isithangami iG20 National Education indaba eqhubeka eKapa eWestern Cape. Lesi sithangame siqhubeka eSanctuary City eKapa siwuchungechunge lwemihlangano eyahlukene yeminyango kahulumeni ehambisana nokulungiselelwa kwengqungquthela ye-G20 ngasekupheleni konyaka. Ungqongqoshe uGwahube uthe inkinga egqamile njengamanje ezinganeni zebanga lika grade R kuya ku grade 4 yigebe likhona phakathi kwalezo esezikwazi ukufunda ngokucacile kanye nokubala kanye nalezo kusabonakala sidonsa kanzima. Uthe uhlelo lwemfundo lisavuna uhlangothi olulodwa. The second 10-year-old child, and this is where it becomes different and painful. The second 10-year-old child comes from a family, perhaps not of means, where reading is not a culture at home,
where they don't have access to books, where they don't have access to educational toys, and they get to grade R and they are unable to read or read for meaning or calculate confidently. They get through foundation phase, they are unable to read and are not as cognitively developed as their other counterparts. Both of these children will get to grade 4, they'll take the same international benchmarking test, and the other child will fail. Not because they're any less capable, but because the system hasn't catered for them. Ungqongqoshe kwaHube uphinde wabalula ukuthi iningi lezifundazwe zidonsa kanzima ngenxa yokungabibikho kwemali yenele yokubhekana nenqalazinda yemfundo eyisekelo. A number of provinces are facing severe financial constraints. They're struggling to pay for learning and teaching materials, for scholar transport, for infrastructure programs and other essential services. Ngonyaka wedlule kushicilelwe ngokugcwele umthetho ibhela okuyiwo okulindeleke ukuthi uqinise uhlelo lokuguqulwa kwemfundo eyisekelo eningizimu Afrika. Mbukeli umhlahla wesimo sezulu uzolandela emva kwekhefu. Mbukeli usale kahle.